Kuthiwa kuba mnyama kakhulu mase kuzokusa. Nakuba imali yokutakula iSAA ekade ilindelwe seyabiwe. Kuthiwa iyoze ifike eqaleni ngonyaka ozayo. Ngaleyo nkathi abatakuli balenkampani bathi kudingeka amabhiliyoni amahlanu njengamanje. Amabhiliyoni amabili adingeka ukukhokhela izinkulungwane zabasebenzi imali yokushiya emsebenzini. Umsebenzi ngamunye uzothola izinkulungwane ezingama300 nesigamu samarandi. Bese kuthi umshayeli webhanoyi ngamunye athole izigidi ezimbili zamarandi. Izinyana zithi abasebenzi bayijahe kabi manje le mali ngoba babhekene nengwadla. Sekuphele isikhathi esingaphezulu kwezinyanga ezinhlanu bengaholi. What is priority now is to ensure that the voluntary severance packages are paid. And this should be paid within 10 days because workers are losing houses, are losing vehicles. They are losing everything that they worked for. And to be quite honest, some workers on average, they've worked for about 20 to 25 years. They are still dealing with the shock of having to lose all they worked for in the past 25 years working for SAA. Kudingeka amanye amabhiliyoni amabili amarandi ngokusheshsha ukuze kuqalwe umsebenzi wokusungula inkampani entsha yezindiza kahulumeni. Ngokwezinhlelo zikahulumeni, inkampani entsha iyoqala ukundiza ngonyaka ozayo. Kanti bayinkulungwane abasebenzi abazogcinwa ukuze basebenze kuleyo nkampani entsha. Kodwa izinyana zithi unyaka ozayo kude kakhulu zifuna ukuthi inkampani entsha iqalwe njengamanje. SAA should take up the skies because we cannot have foreign flights that are landing in our own territory and no SAA flying. So we are expecting SAA to touch the skies within days. Ungqongqoshe wezinkampani zikahulumeni uBravin Gordhan usekhwele wadilika kwiqembu eliphikisayo iDemocratic Alliance kanye nabanye abagxeka isinqumo sikahulumeni sokukhipha imali edingwa iSAA wathi bashaya indiva utaku abasebenzi balenkampani abakulona. Bongani Muchwa, SABC eGoli.